uMfuthi Nxele oneminyaka engamashumi 42 uyena obekade ondla izingane zakhe ezintathu njengomcimi mlilo. Umsebenzi asewubambe iminyaka engaphezulu kwe-10. NgoLwesihlanu olwedlule uye wavukela emsebenzini njengenjwayelo. Uhambe ngoLwesihlanu emlilweni yobambela. Kwawukuthi ke thina silindele ukuthi ngomsombuluko kuyabuya ngoba wahamba ekuseni. Sasingalindele ukuthi ke sengase angabuyi. Ayikho into ethena yishilo ngoba wayeumuntu obuyayo. Kulaba abayisithupha abashonile, abahlanu babo abesifazane kanti izingane zikaNtombi futhi azisenaye umuntu ozobonelela ikusasa lazo. Kubuhlungu kakhulukazi kule endali kaMatric kunzima ngoba lonke lesondakaza zayi esikoleni. Nokuthi akasenalo nethemba lokuthi usazoqhubeka ngoba bekuyena mama wakho bemsemzamele embekela nemali ukuthi aqhubeke. Le mililo yequbula ehaqe lesifundazwe idlule nabantu abayi-14 kwathinteka abalimi abangaphezulu kwe-100 njengoba kufe imfuyo elinganiselwa enkulungwaneni kwasha namadlelo nemizi. Ithimba lethu njengoba ngikhuluma liseqalweni nalo ukubheka umbiko kunjalo ekusheni kwamadlelo imizi eshile. Mhlawumbe lothi lishona ilanga kuzosuqoqwe ndawonye wonke lo mbiko. Uma ngenzekanga namhlanje kuzokwenzeka usuku lakusasa bese egameni likahulumeni sikwazi ukumemezela inhlekelele kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. UNdunankulu wesifundazwe uthi le mililo iqubuka nje kanti lesi sifundazwe asikakalulami enhlekelelweni yezikhukhula eyahlasela ngoMbasa ka-2022. The province has not yet recovered from the devastating floods, especially of April 2022, that claimed the lives of over 450 people. The cost of rebuilding the province from those calumnious floods has not been finalized. To add to that, the estimated cost of damages due to these fires that started over 2 weeks ago is now sitting at 90 million rand. Umphakathi ususungule isikhwama sokulekelela imindeni yalabacimi mlilo abashonile kanti amaphoyisa asaphenya kabanzi ngokuphembe le mililo yequbula.